Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Engahle ekhalelwa ngamasongo kaSigonyele odayisele ingane utshwala maqede zafa eNyobeni Tavern. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi la nibona khona le video. Mangoqala sijona lelikhasi wamwelekile igama lami ngosibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli kaYouTube. Ngicela usilandele ko Instagram @zwide_medu. Umnikazi wendawo yokucima ukoma eNyobeni Tavern eIslanda novuyokazi Ndeva ngahle akhalelwe ngamasongo kaSigonyele ngemumva kokuba iLiquor Board Eastern Cape ivule icala lokuphula umthetho weLiquor Board. Leli board lithe uNdevu ophule umthetho waleli board ngokudayisela ingane ezisencane utshwala aphinda asivumele ukuba zingene etavern yakhe. uNdevu uxolisile wathi yena ubengekho ngesikhathi kwenzeka konke lokhu endaweni yakhe kanti uphenyo lusaqhubeka la ugcina kusweleka khona izingane ezingu-21 nokungakaziwa kahle kahle ukuthi ngabe yini ebeyimbangela yokudlula kwazo emhlabeni. Abantu basale bethintekile ngeindlela ezahlukahlukene ngalo lodaba. Bafethu mina ngizofisa ukwazi ukuphawula kwenikhola lapha kwi-comment section ngalo lodaba. Mina nje ngitathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.